Hello. My name is Tulile Gambusha. I'm UDP, we're Creative and Council. We are here today. Sizela kumamnandi Nyembe. Sizomvakashela because lesizwile sibizwe abantu bala ewadini ukuthi kunenkinga akaphilile kahle, and we've been seeing like my social networks ukuthi she's not okay. So thina siwumkhonto wesizwe, we said that asizeni today sizothi sinaye asikho akekho yedwa. Bengacabanganga nokuthi ngempela nize nize nizongibona. Lento iziye ku social media is because lo ntombazana being interview ngithe kuye angayipost, but ke uyipostile yaba njengoba injena khona manje ingenze ngakwadola nomntana yabo uthukuthela impela uthi kanti ngenza kanjani into so yabona. And noma ngathi ngiyamchazela ngithi no, lo muntu lo uvele wafika wangilendo wangi-interviewer waseyithumela ku social media yabo, but otherwise right futhi ngifuna ukubonga abantu basemzansi usema yazi bengazi ukuthi ithandwa kangakanani ngempela bengazi yo. Yeah, kodwa mama uyazi wena nayo ni wrong, and I'm not sorry to say that because you are not her mother alone. You are a national icon. So whatever that happens to you, because you've done so much for the country, it's upon us to come and see ukuba right yonke into right. UTG if umlalele kahle uthe we are very sure ukuba sifike wena se uku social media. It's very wrong of us ukuthi size mase kumoshekile. It is very wrong, and this is why we are not apologetic. Naye umtshele ukuba we are not sorry. Nakuwe we are saying we are not sorry, and we are here, and as UTG eshilo will come not every day, but we'll make sure ukuba siyabuya and sizosiza la singakwazi ukuthi sisize khona. Yeah, ube strong. Mesibuya la uright uTG sifuna ukujoyiba nawe. Baba uNxamalala wenze enye into, usikhuphulile singabantu abamnyama. Ngoba phela uthubeka everywhere ubheka amaqembu alikho liyenzele njengoba wena wenzile. Ngempela siyabonga futhi bengifisa ngathi ngabe ukhona yabo ngempela yo. Sibuya khona kumamnandi Nyembe, simbonile mawethu. She's high in spirit, alrighty. She's smiling, she's laughing. However, simtshela ukuthi siyabuya sonke wesizwe and Umkhonto wesizwe Creative siyeza. We just gave her isikhathi esacabanga kusasa she's going to get back to us ukuthi yini ayidingayo. Another thing that we would like to say is MKC. We would like to say thank you so much to MKP, MK Youth League, MK Student Movement. Everybody were here from Izone. Bazo support and njengoba siyashilo one of ours umamnandi siyabonga kakhulu for support. Kuyimanje nathi siyahamba manje siyakumunye futhi umama nabo so supporta ugogo ehene 10105. So we're going to support MKP manje as an artist.